Sanibona bafowethu. Umthandeni SK. Ngithi angenze le video ngidlulisa isixoliso ekuthenini laphana ku online siyayithola imbiko yokuthi umculo kaMthandeni SK uvaliwe, ureportiwe, noma singazi ukuthi ngoba bekusukelaphi, kwenzakaleni, kodwa siyathola ukuthi ureportiwe, umculo uvaliwe. Akugcini futhi lapho, nama page nje o Facebook no TikTok siyathola ama emails akhomba ukuthi kunabantu noma kunomuntu obusy o reporta into zami zonke ukuthi ayivalwe nje online zonke. Kodwa ngizothanda nje ukuthi ngithi nje dudu kunina, ngicela nehlise amaphaphu, ningabathandi ngomculo kaMthandeni. Bayazi kade bangisupport ukuthi akuyona into entsha le, kuyenzeka nje into kaMthandeni zihamba kanjalo, zihlale kunama attack akhona, kodwa futhi akaze asenze give up. Njengamanje umculo ureportiwe, bengunombolo 1, unombolo 1 imina, unombolo 2 imina, unombolo 3 imina. Sengiyoqeda iviki manje ngihleli kunombolo 1. Engicabanga ukuthi lokho kubalulekile ukuthi umculo wami ufikile ey'ndlebeni zenu nawuthokozela. Njengamanje ngima plans ey'ngoma ezintsha eyizayo, asazi nazo ukuthi kuzokwenzakalani, kodwa ngicela ukuthi nje nginikhulule lapho emakhaya, ningaphatheki kabi kakhulu. U-online bafowethu izinto zabelungu, abelungu baqhamuka umuntu ereport ethi i-message yale ngoma ihlukumeza abantu, abasazi angithi isiZulu abantu ba-online, bavele beblock same time. So mase beblockile, uma usuba reportele ukuthi no, umculo wami lona u-right, uthandwa ngabantu, that's why ama-numbers ekhuphuka nani nani, bese bekhali benza i-investigation, and investigation asiyazi nathi ukuthi bayenza isikhathi singakanani. So nje ubuvaliwe nje bafowethu, solinde i-investigation ukuthi bayayenza, bayobuyisa umculo, ngoba sikwazi futhi ukuqala phansi ifake kabusha ingoma. Uma siqala phansi ifake kabusha ingoma, kuzokwenza lokho ukuthi iqale phansi nama-numbers zibuyele emuva. Ngcono siyeke nje kanje. Uma ukuthi-ke zivale kunomphela, kulungile, ivale kunomphela, akuyona into entsha. Into uNkulunkulu angidala ngiyiyo ngeke ishintshe. Ngiseza nezinye ingoma futhi, cishe next week siya release ingoma enomuntu wesifazane kanye nezingoma zomsizo zamahawu. So nje akumile, umshikashika uyaqhubeka. Ngiphathele okuhle kakhulu lokwenzakala bafethu, kunganiphathi kabi, kunganinzi futhi nidinwe and ningasola abantu abathize, ngoba sinazo isiqiniseko kunamakhampani amakhulu angifunayo. Sike sawasola mhlambe nawo ukuthi angakwenza lokho, mhlambe enzele ukungithusa ukuze ngibe nevumelwano nawo, kodwa ngeke siwasukele futhi nawo. So okwamanje asikho sure ukuthi ngempela ngabe ubani noma ubani abenza lento and baholani mase bekwenzile lokho, ngoba angicabanga ukuthi umuntu ophilayo engenza ubuthakathi obufana nalobu, ngakusasa bese ekhulekela ukuthi umndeni wakhe ney'hlobo zakhe ayiphile, ekhulekela ukuthi ufisa ukuphumelela. Ngicabanga ukuthi kuyilandela nje amabhadi, ngoba bonke abantu abakhalayo ngomculo wami njengamanje, leso sililo leso siyidamu ley'nyembezi phambi kwakhe lowo muntu. Ngicela nje singakhali, singaphatheki kabi, asilinde nje i-process, uzolunga. Mase kulungile izoqhubeka zibe khona ingoma 24/7. Fun City, amawolisi kanye nomhobholo zenza kahle kakhulu online, kodwa njengamanje zikuphuzi, zimile. Asazi ukuthi masibuya sobe sesikunombolo bani, ngoba leli viki nje lonke besikunombolo 1 and very isifiso sami ukuthi sihlale kunombolo 1 kuze kushaya uJanuary. So nje bafowethu, ngiziyeza ezinye ingoma, angeke siye kunilethela into enhle. Mayifika ngicela ukuthi niyilalele kakhulu mayifika, ukuze kuzokwazi ukuthi noma kuthiwa ziyavalwa, kuthiwa kune process investigation, futhi nikubo ukuthi seniyozula umculo nawuthokozela. Bafowethu, ayikho into esingayenza nathi, akuzona into zethu, into za online, futhi asikwazi ukuyicontrola ngayo yonke indlela, into zabelungu. So bakhona abaculi abakhiphile omzukulu benza kahle online, uma fika izolo benza kahle online. Uma ukuthi mhlawumbe amakhampani alwa noma abantu abathize balwa nomaskandi, kufanele ngabe phela zivaliwe ingoma zomzukulu noma fika izolo. Why kuba uMthandeni kuphela? Why njalo uMthandeni? Uma kufanele kuphume ingoma kaMthandeni ziyareport, kwenzeka izinto ey'ningi nani nani. So ukhomba lento ukuthi usathanda leyo nto leyo, yinto eqondane nami, uyabo, kodwa engingathanda ukuthi niyithathe personal. Ngicela nje ukuthi nibeke phansi umoya, ngiyindoda mina strong kakhulu. Ngicela ukuthi nifane nami esimeni esifana naleso. Ingoma zomzukulu zenza kahle, ezomafika izolo zenza kahle, abavaliwe bakhona, uyabo. So sho nje kuyinto eqondene nami, kodwa futhi ke ngiyayemukela, kunankinga. uNkulunkulu into angidale ngiyiyo ngiyoba yiyo, ngisho ngingafa namhlanje, la ngiyongcwatshwa khona kuyomila isihlahla esikhulu. Into engidale ngiyiyo ngeke zishintshe. Zivaliwe, ayivalwanga, zisazovalwa, kuyayifanela nje bafowethu, uyabona. So ngicela bafowethu ukuthi niduduzeke, ningapheniki kakhulu, lindani nje process until kuze kulunge. Uma ukuthi kuyalunga ngesikhathi okulunga ngaso, ngiyaxolisa nje kakhulu kunina. Mase ilungile futhi sizophosta khona la kwezokuxhumana, sisho uma ukuthi nakhona ama-page awavaliwe, ngoba sazi ukuthi njengamanje ngoba kunalento eyenzakalayo nje ukuthi inhloso yini and egcina kosuku lowo muntu wenza lokho uzuzani, yini emjabulisayo kuloo nto, ngoba phela uMthandeni uzohleza uMthandeni, ma nguMthandeni olapha o-top, namanje ngitop, uyabo. So nje lokho bazoyilinda abantu ingoma ibuye iphinde beqhubeke beyidlale, nalezi ezintsha futhi eyizayo kuzoba njalo, uyabo. Ngizohlala nje kunombolo 1 kuze kushaye uJanuary. So uma ibuya lezi ngoma vele, ngoba zivaliwe obvious, izobuya mhlambe ngingasekho unombolo 1 or mhlambe noma senginumber 2, angazi. Kodwa inhloso yami ukuthi ngihlale ngonombolo 1, ingakho ngizoyidedela lezi ezinye, beyiblocke futhi nazo, akunankinga. Sharp, siyabonga.